Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asenze ezinye izibalo ezisebenza ngama-partial fraction expansion. Lokho kusho ukuthi uthatha izibalo zakho zama-fraction uziqaqe ukuze zivele ngendlela elula. Siqala ngasiphi isibalo manje? Asithi siphiwe u-6x squared minus 19x plus 15. Konke lokho kwasekelwa kwathiwa ngezansi uno x uvula igwegwe lakho lokuqala uno x minus 1 ube no x minus 2 squared. Uma usibuka lesibalo singakunika uvalo ucabange ukuthi ngakukhona ukuthi usenze ngendlela elula. Kodwa khulileka ngobani sisebenza ngama-partial fraction expansion azokusiza ukuthi isibalo usenze ngendlela elula. Khumbula ukuthi kuma senza izibalo kanjena siyasebenzisa o-a plus b plus c ukuze isibalo siqaqeke sivela ngendlela elula oyijwayele. Njengoba sengisebenzisa o-a plus b plus c bami kungafana nokuthi ngezansi kwabo sinobani sino x minus 1 sino x minus 2 sino x minus 2 futhi ngoba yini lapha egwegweni lethu lesibili uyabona la kuthiwe senze njani sino x minus 2 all squared. Uma unento e-squared kusho ukuthi kuphinde kabili. Asisibhale ngalani isibalo sethu. Njengoba sinjalo sesishintshe nje umbala sabhala phezulu saqondisa. Usiwethu kuthiwe u-x minus 2 squared. Engabe kuyiqiniso lokho esikubhalile ngendlela esibhale ngayo? Khumbula ukuthi uma ukuthi ubuzosekela u-b no-c kuphela ukhohlwe u-a ono x minus 1 ubuzothola into enomphumela ngizokukhombisa la ngezansi ukuthi ubuzothola into enjani ekube bekuthiwa uyakhohlwa ngo-a usebenza ngo-b no-c kuphela. Athi ngiqale ngisekele ukuze uyizwe kangconywana lento engikhuluma ngayo. Ngiyawufaka u-b no-c wethu ubuzophunyelwa into ethi x mhlawumbe plus inamba ethize ezansi ubuzoba no x minus 2 all squared ngoba lokho esikubiza ngokuthi ama-denominator okungezansi kuyefana ukuthi sikuvulele amagwegwe abamabili ngoba kuthiwe squared. Asiqhubeke ngikususe lokhu ukuze singabi khona into ezobindida. Kuhleke asibhale ngezansi lokho esikuphiwe sino x minus 1 sibe no x minus 2 all squared u-x minus 2 wethu all squared base ngaphezulu siba nani? Sino a sivulele nathi igwegwe lakhona kube u-x minus 2 squared ebese siba no b sivulele igwegwe lawo sifakele ubani u-x minus 1 no x minus 2 kuzosiza ukuthi kube khona abasusanayo bakhona abasusanayo. Singakhohlwa u-c sivulele igwegwe nawo sifakele u-x minus 1. Singakhohlwa lokade sikuphiwe vele okuthiwa u-6 x squared minus 19x plus 15 ezansi besiphiwe okuvulelwa amagwegwe kwathiwa x minus 1 kwathiwa x minus 2 squared. Asiboneke manje ukuthi isibalo sethu besiside kangaka sizama kangakanani ukuthi sisinqamule sendle nangendlela elula. Asiqale ngo-a. U-a wethu uno x
minus 2 squared phakathi sibe no b no x minus 1 waphindwa phi u-x minus 2 uc wethu sinikwe u-x minus 1 nje kuphela. Kwathiwa sino 6x squared minus 19x plus 15. Ngabe singakwazi ukuthi sikudwebele konke lokho kungezansi sifake kodwa noma kuzomela sikunqamule? Uyabona ukuthi side kangakanani isibalo sakho. Usuzoqala ke manje uhlawumbise uthi mhlawumbe bangithi u-x wami unele u1. Base usebenza ngaloko ke ekufakeni u-x konke la khona u-x ufake u1. Asiqale kanjalo ke. U-x uma ungu1 sizoba no a esikhaleni sika x usuzofaka u1. Kuzoba seku1 minus 2 uzokupha u-minus 1 minus 1 squared uzokupha bani? Kanjalo nako wonke amagwegwe ano x. Noma kungekho ke egwegweni bakhona khona u-x usuzofaka u1. Bayibiza ngani? Nge-substitution. Ngenxa yokuthi u-x wethu u1 kuzosusana nabo bonke o-x esinabo lapha sizosalelwa u6 minus 19 plus 15. Okusipha bani ekugcineni? Okusipha u2. Sithatha wona loyo 2 basithi 2 squared uzosipha bani? U4. Sesizofakela manje kuyo yonke indawo la khona u-x sifake u4 okuzosisiza kusiphe impendulo noma ukuthi u-b noma u-c wethu umele bani. Manje sisebenza ngoba asisebenzele u-c. Nakhono x bethu basisana sisoba no 6 over 4 squared siphu 24 minus 19 esikhaleni sika 6 sika s sifaka u4 sibe no minus 38 u15 njengoba unjalo. Kusipha balo ke sinako 24 minus 38 plus 15 usipha u1. Ukuphi okunye kumele sikusebenzele manje? Okusho ukuthi u-x wethu uma nxase x wethu uma ungu0 ngizokunika ithuba noma ngikuvumele ukuthi usheshe nawe uzibalele ungasheshi ugijimele amakhekilithi. Ngizokunika ithuba lokuthi uzibalele wena ubone ukuthi uyafinyelelana le mpendulo engifika kuzona mina. U-b uzoba njengoba unjalo sino minus 1 siqhubeke minus 2 x wethu usungu0 manje khumbula. Soba ngu15 ekugcineni 2b u-minus 1 times minus 2 so sino 1 siyazi ukuthi u-c ungu1 15. Yabona ukuthi sekuthanda ukubalula basifinyelela ngapha. U2b wethu uma u1 u8 wethu soweqisa noma siubeke ngapha uzoba u8 ebase sisalelo ukuthi u-b ungu4. Sesiyazi ke manje ukuthi u-a wethu u-b wethu u-c wethu umele bani. Sesingakuthatha konke lokho noma zonke lezo mpendulo siyoziqhoma phezulu ukuze njalo basebenza ngo-a noma u-b noma u-c sesiyazi ukuthi umele ba. Sesiyazi ukuthi isibalo sethu sobukeka kanje. U-b bese kuba u4. Sesithi 4 over x minus 2 plus u-c wethu ungu1 ezansi siphiwe okuphakathi egwegweni u-x minus 2 squared. Ngakho isibalo sesobukeka ngalendlela engikubalelwe naphezulu. Bonile ukuthi besikhona sikutholile ngenhla nangezansi njengoba ngikubhalela la ungadidwa ukuthi ngikubhalela ngikudwebela ulayini nje noma ngakudwebela lamagagasi akusho lutho. Ngizama ukukhombisa ngendlela elula ukuthi isibalo sethu sesiguqule savela ngendlela elula usungasebenza kangconywana ngaso noma sekuyinto evela njengesithombo osijwayele. Singafaka amachashaza ethu masithandile siqhubekele ngo-c.
size siyofinyelela nanokuba iziphi ibali esingasebenza ngaso. Eh Uyabona uma usiqhathanisa nesibalo kade usiphiwe ekuqaleni. Hhayi ukuthi sisishintshile sasenza kwayisibalo esihlukile manje sesiguqulile sasebenzisa ini ama-partial fraction expansion ukuthi isibalo usiqaqe sizwakale kangcono.